Alamapi amabili ngiyakubona usungigaqele wena. Alamapi amabili ngiyakubona usungigaqele wena. Angiyangizondeza. Alamapi amabili ngiyakubona usuthola straight. Angiyangizondeza. Alamapi amabili ngiyakubona usuthola straight. Angiyangizondeza. Ongeke wena ongeke. Amaphutha lamabili ngiyabona usuthola straight. Angiyangizondeza. Amasavana amabili ngiyabona usuthola straight. Angiyangizondeza. Amakhasela amabili ngiyabona usuthola straight. Angiyangizondeza. Ongeke wena ongeke. Ongeke weshima lewe. Angiyangizondeza. Ongeke wena ongeke. Ngiyabingelela ngokukhulu ngokuyithoba nokuzehlisa isikhumba le-STS umfana kaDubazana udabuka phansi le ondini olumahlikahlekana endaweni yasenhlungwane ngokujwayelekile umfana kaMhlaba lo abanye sebeyangazi abanye basazongazi bafowethu njengoba senazi ke sekuyileso sikhathi sephasika usikhumba ufikile ugalelekile nealbum entsha sha enengoma ezo15 esihloko sayo sithi Born in America. Bafowethu ngicela lo msebenzi niwuthokozele niziphi isikhathi niulalele engikucela kunina bafowethu support akukho kuningi ngicela isupport lo msebenzi wami niwulande endaweni ezifanele uzobutholakala kuwona wonke ama platforms lapha download khona ningakhohlwa uYouTube ningakhohlwa Spotify nakwezinye ke indawo bese ngiphinde ngithi bafowethu ngiyatholakala enkundleni zokuxhumana TikTok khona sikhumba STS ukhona na ku Facebook bese ngizothi ngicela futhi ningilandele kule number for ama comments nakho konke nokungibhuka 0789539400 inamba le ngitholakala kuyona Undini Records company yami khona ku TikTok na Facebook. Ngiyabonga. Utatele mondo utamanyashiyela noma ngambuka imkomola mbinguni utamanyashiyela
izinto umuntu angamhlela